Sabingelela ngani zakwethu emakhaya kuphi nakuphi khona nibele umduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Sinivele sizobona umama ngapha eThekwini endaweni yase Jacobs ngizosho njalo eWoodlands. Yes, lapho sikhona umama Mncebo. Umama Mncebo kosicele-ke njengenhlangano ithuleni ukuthi khona udaba acela ukuthi-ke azolandisa ngalo olumvelele nafisa ukuthi athole usizo kulona. Udaba-ke oluthinta isimo sokuqoleka imali yakhe ebandleni la khona abazokuthi uyothola uNkulunkulu khona nokukhonza nabazalwane abakholwayo, but-ke akuhambanga kahle kumama ngoba ugcina ngathi uthelahlekelwa imali yakhe. Uzosichazela kumama ukuthi ilahleke kanjani imali nokuthi isamba esingakanani kwakwenze njani ezifike kulowo muntu njengaloyo eyafikelela kuyena. Mama siyakubingelela ma. Yebo sanibonani. Yebo siyaphila njani ma? Ngiyaphila nami. Yaphila mina ngumduduzi egama ngomkhwanazi Sibonga. Ngiyabonga mina nguMandwandwa kaNgcobo. Yebo qadi sibizile mama. Nginibizile impela ngifuna usizo lwenu. Wenze njani qadi? Nginenkathazo yemali yami entshontshwe uLeylida ngo-2015. Yini uLeylida? uLeylida umphathi osesontweni oseduze kwababhishophi osebenza phezulu kwi-district level kanye nabo ukusiza abantu laba abayizimvu. Uma sineyinkinga sihamba sitshele yena akwazi ukusinakekela. Igama lakho labo uthi uLeylida. Bizwa ngoLeylida bayababekwe ezigundleni isikhathi esingango-3 years bese kuphuma omunye bese kungena omunye. Kwenzeka konke amabandla noma mhlambe ibandla elithile? Ngikwazi kuleli bandla lami kuphela, angazi kwamanye amabandla ukuthi kunjalo yini. Okay, ungasilandisa ma? Ngiqale ngaba isisulu se-gender based abuse. Khona esontweni? Khona esontweni. Ngiqale uku-abuzwa, ngiqale ukuhlukunyezwa umyeni wami. Ngesikhathi engihlukumeza kwasho ukuthi ngaphakathi esontweni singabantu abasebenzela uNkulunkulu, singabashumayeli sobabili. Kanti futhi esontweni isonto lami li-committed kwi-gender based abuse. Nalo liyamemezela ukuthi break the silence njengabo bonke abantu ababhekene ne-gender based abuse. So ngithe mangificwa lesi simo ngase ngithi hayi angingaphumeli ngaphandle, angishone khona esontweni. Ngalithatha udaba ngalisa kumfundisi osesekethini. Sisuka kwi-society siya esekethini ngiyakubika udaba lami. Ngebhadi lami ke mangifika kumfundisi kube ngathi uyalinakekela udaba kanti uzobhaya ini ashone ngakumyeni wami abese influencer ibandla lonke ukuthi libe against mina. Ngajika sengiyinyamazane ke ngajahwa bonke abantu bebebizwa kuthiwa abasondele eduze ningakhulumi noma Mngcobo unje. Ngagcina sengiyimpunzi edla yodwa ngaphakathi esontweni. Kodwa kuthema kufika la esethi umfundisi uyanginquma ekhuluma ngezwi lika vice wabashumayeli. Ilapho ke ngithathe khona isinyathelo sokuthi ke nginyukele kuLeylida la phezulu e-district ngiyobika udaba ngoba ibandla lami li-committed kwi-gender base. Ngifuna ukuthi nami nginakekelwe njengabo bonke abantu. So ke bese yisona isikhathi sokuthi ibandla lami likhipha amangwevu ukuthi linginakekele kulo gender base. Mangabe ngifika la ku-district level abesemaneke uLeylida ngingamboni nokuthi mhlambe wake wawanikwa yena ama-key responsibilities ukuthi umuntu emangabe gender base uqalwa kuphi. Into ayenzile uLeylida umane waphosa amehlo emalini. uLeylida mangabe ephosa amehlo emalini aqhamuke abe umuntu ofuna ukungisiza ukuthenga umuzi. Imali yami uyintshontshe ngeyindlela ezimbili ezahlukene. Okay, mana-ke ma ngifuna ukubuza ubuye kuLeylida ngesimo sokuthi uyo-reporter ukuhlukumezeka kwakhe esontweni? Bengiyo-reporter ukuhlukumezeka kwami esontweni. uLeylida mina bengingamazi nokuthi ubani igama lakhe, singezona izihlobo naye, kodwa ngiye kuyena ngoba bengiya esontweni empeleni. Ngafica yena esezinyaweni zesonto erepresente isonto. Ngase udaba lami ngalibika kuyena-ke. Njoba ngizwa ukuthi wayese amehlo akhe wabeka emalini, ubona ngani khona imali emva kwakho? uLeylida ngokuhamba kwesikhathi mangihlangana naye ngathi mangilibeka udaba lami kuyena
wayesephuma ngemva kwami waphinde emumva waya kubantu engibareportile wayokhuluma nabo ngami. ULeylida ngangimxoxelile indaba yami yonke njengoba ngangibaleka. Ngabaleka kwafanele ukuthi angirizane emsebenzini, ngibaleke ngoba kwasekucaca ukuthi mangabe ngihlala khona isikhathi esasingeke sisangifica ngisaphila. So ngangibaleka nje, ngangiresignile emsebenzini kuzophuma imali. Zathi mangabe ziphuma imali, ngayithatha imali ngayiphosa kuma account ezingane ngoba ngangingazi noma ngizokufa yini ngife imali ikuphi. Lapho ke kuma account ezingane uLeylida ngoba umuntu engangiconfide kuyena ngaleso sikhathi, ngamxoxela konke lokho nokuthi ngangihlose ukuthi angibe nomuzi ngoba umuzi ngibaleke ngawushiya lapha. Ngangeke ngisaphindela khona. Wayesengena ohlelweni ke lokuthi uyangisiza uLeylida. Okay. Ngoba sisaqala la kule sigaba sokuqala lesi se-GBV, uhlobo luni lwe-GBV ububhekene nayo la esontweni nakumyeni wakho? Esontweni uhlelo lwe-GBV alizange lube khona, konke bekuhamba kahle. Ngisho wena ububhekana nalo kuhlukumezeka obukuthola ngesikhathi umyeni wami sengimreportile kumfundisi. Umfundisi wathi uzokwenza umhlangano enze i-conflict management ngoba wayefundele. Wabiza mina wangibuza i-side of the story, ngasuka ngahamba wabiza umyeni wami wambuza i-side of the story wamtshela. Wayesethi ke akuhlanganwe ke sekuzokhulunywa sesisobabili. Sahlangana ngoSeptember 2014 uma ngingaphosisi kwakumhla ka-27. Kodwa ngaleso sikhathi ngafike ngabona into engangayilindele. Umfundisi wanikeza umyeni wami ithuba lokuthi angithuke. Wangithuka nganganikezwa zonke inhlamba okuthuka ngazo umuntu wesifazane owaliwa indoda engeke ngize ngizibize lana. Waphela kanjalo umhlangano. Mangabe siphuma lapho umfundisi wafaka i-influence kubazali angabe ngisakhulunyiswa ngoba angilungile. Ngisho abantu engangibasizile esekethini bengisebenza mina as usupervisor of studies, bengifundisa abashumayeli. Kunabashumayeli ebebe namaklasi amancane akama standard ebengibasiza ngibacathulisa noma izincwadi seyifika ivela phezulu zibhalwe in English, bengicelwa ukuthi angibasize. Bonke labo bantu ababeseduze kwami babizwa bakhanselwa ukuthi angingabe ngisakhulunyiswa mina. On top of that, bese kuthi mase kuphuma izinkonzo ngingabe ngisatshelwa mina ngifike kwi-society ngifike kuvaliwe ngifone kuthiwa sisendaweni ethile siyasonta khona. Waqhubeka umfundisi nokungihlukumeza ngokuthi anikeze imandate kumyeni wami ukuthi mangabe mina kuyiplan yami esontweni ngiyoshumayela kufuneka umyeni wami agijime angene kuma societies afune umshumayeli ayotshela ibandla angizoshumayela mina ngoba mina ngiyahlanya. Sohlukunyezwa umfundisi ke manje. Sengihlukunyezwa umfundisi manje ngaphakathi ebandleni. So bengithi mangiyoshumayela ngithi ngifike sekukhona omunye umshumayeli eshumayela endaweni yami. Kodwa ngingatshelwa lutho. Kodwa lokhu kushumayela engangiyokushumayela kwi-society lapho umyeni wami eyigosa khona. Lelo bandla lathembeka kumina ngoba bangifonela ngayizolo. Bathi mama uNgcobo siyambona ukuthi umyeni wakho ufuna ukusebenzisa sibe isagila sokushaya wena. Sifuna ukukutshela ukuthi kusasa njengoba uzoshumayela umyeni wakho usefike kuthina seyibandla wasitshela ukuthi asifike ekseni singenisa inkonzo uzoletha umshumayelo ozophatha ibandla funeka uyaqamba uyafika wena inkonzo isivaliwe. Ngathi mina kulungile bazalwane, mina ngizofika njengokweplan ngizophatha inkonzo. Uma nginifice ngasekho ngizo-understand ngoba seningitshelile. Manginifice nikhona ngizofika ngivula inkonzo mina ngiqhubeke nenkonzo. Salvala ucingo ngakusasa ngadrive imoto ngayofika kwi-society. Ngafika bengakafiki ngayivula inkonzo yaqhubeka. Sathi masiqala usiyakudumisa ngaphakathi esontweni waqhamuka umyeni wami ehamba nomshumayeli egqoke ephelele okwakugcwalisa ukuthi lento ebishiwa abazalwane iyiqiniso. Lelo lungelo ke ulinikezwe umfundisi engingalazi ukuthi i-reference yalo ngaphakathi kwebandla liyini. Ingakho ngithi nomfundisi waqhamuka wamsiza ukuthi ngiqhubeke ngihlukunyezwe ngaphakathi esontweni. Okutheke mangabe sekuphuma amaplane angoJuly ikota yesingaki ikota yesithathu
ngathi mangicela iplani kuyigosa esontweni kwathiwa mina angizokuyithola iplani kufuneke ngiyithole kuvice wabashumayeli. Kuthe ngoSeptember 6 ngaficana novice wabashumayeli wayikhipha iplani iyayisingenami ngase ngisuliwe phakathi emva koba ayengifonele ngoFebruary wangitshela ukuthi uthunywa umfundisi ukuthi ene abanginqume esontweni kuze kube ngilungisa izindaba zomuzi wami. Ngathi mina zoniwe obani indaba zomuzi wami ngempela, wathi sesiqedile nomfundisi siyakunquma. So nganqunywa kanjalo ke isona isizathu esenza ukuthi ngisuke ngihambe ngiye kule leader ukuthi nansi into engiyenziwayo angizange ngihlaliswe phansi ukutshelwa background information, ngiqhanga sengitshelwa izinto ezinjeni. Okay. Uma ngingabuza nje mhlawumbe iziphume ekhaya ngoba umyeni wakho lo nishadile, iziphume ekhaya iye ngaphandle ebandleni, uhlobo luni abusive lo umyeni wakho behlukumeza ngalo zo report esontweni? Umyeni wami besihleli kahle kabi naye, singathethisani, masithethisana bekuyinto ejwayelekile, akekho obebukeka eneqhubu nomunye umuntu, besiyikhaphuli enhle nabe kade bebeyibuka emphakathini beyithanda, bekuno peace. Kodwa bengingazi ukuthi ene kukhona angigodlele kona ngaphakathi. Into eyangikhipha ngaya kumfundisi ngambhadama endlini ezivalele ngaphakathi, ekhuluma nentombi ethi usekhokhe imali wakhokhela igebengu, eyitshela ukuthi ene uyayibona ukuthi ibicabanga ukuthi akayithandi kanti uyayithanda yona, ukuphela nje ukuthi yona isijahe kakhulu. Wathi ke hayi sekuphelele zonke izinto ke manjena, maduze wena uzobuya uzohlala nami la ekhaya sobabili sithokoze. Ngimi esicabheni ngithola indaba. Iyona ke le ndaba eyangisukumisa ngaze ngahamba ngafika kumfundisi with the hope ukuthi uzosikhansela sigcine seyilunga le ndaba, kanti ayisezolunga, izobaseleka ishone phambili. Uthi uthengele wena igebengu? Wakhokha imali wakhokhela izigebengu. Ngambhadama mina esenika ifeedback entombini ukuthi usekulungisile konke, kusho ukuthi maduze ke isizobuya bazohlala naye bathokoze. Futhi ke wawuzobulawa kahle ngamanye amazwi. Impela kwakunjalo, uhlelo lwalumi kanjalo. Kodwa ke manje awusaye ngane emaphoyiseni yo report unokuthi ungaze uqale ngasesontweni ngoba okwesonto nje kuphela kuzokutshelwa ngeBhayibheli kanti la nempilo yakhe isesengcupheni. Ngaya emaphoyiseni, athi amaphoyisa into ekhulunywayo kukhulunywa ngo-physical abuse, njengoba mina engi-abuser emotionally engingakaze angithuke njengoba bengichaza, bathi ngeke bakwazi ukungisiza. Intombi yayazi le? Angizange ngize ngiyibone intombi ngoba khona isikhathi lapho kwaphunyuka isithombe sentombazane savela efonini. Nginey'ngane zabafana mina lapha ekhaya, kwakufanele ingane yomfana ithole ifoni ishintshane nobaba ngoba yayidinga ngenxa yomsebenzi. Ememnikeza ifoni kusho ukuthi ukhohliwe ukudelete isithombe. Masivela isithombe sithi hawu nansi intombazane siphuthuma siyayibuka, yamani ingane yasithatha yasiforwarda yasidelete ngafihlelo. Uyazazi ingane zabafana yagcina idelete intombazane. So akekho oyaziyo ngoba le ntombazane yaqhamuka ukuthi yayiqhamuka ePortshepstone, yayihlala kwaMashu, angani noma isenze eMajaldini yini. Ngesikhathi ngoba kwathi makwenzeka sahlanganisa imali nezingane sabiza iPI yamlandela, iyona iPI eyabuyisa yonke information ngendaba yentombazane. Okay. I-private investigator after inikeze i-feedback i-report ukuthi uphenyo luhambe kanjani, nagcina niyazi intombazane uthi? Yebo, waletha nje i-list indlela abasebenza ngayo. Bamfikele emsebenzini bathatha ifoni yakhe bayivula, angathi kanjani khona into abayibhekayo phakathi, base be-identifya base bethi babheka intombazane active kakhulu ukuphilisana naye. Yes, bayithola ke le ntombazane baliletha igama, kodwa ngemva kwayo intombazane zazi khona nezinye zazi u11 zizonke. Yebo, zazi u11. Yebo. So ileyo ke manje enza ukuthi kube khona leyo ntshukuntshukumo ekhona egcekeni endlini isezihamba yo report esontweni? Yebo. Uphi nobaba manje? Ngabaleka ngamshiya nomuzi. Usasesontweni? Uyasonta. Wena usasonta? Ngiyasonta. Ebandleni elilodwa?
Yebo. Niyabonana ebandleni? Asisabonani manje ngoba ngaleso sikhathi ngangisendwedwe, manje sengise South Durban. Ngabaleka ngokusizwa umbhishobhi owangisiza ngaleso sikhathi ngangena la eSouth Durban. Uyashumela nje ikhundleni zakhe zonke as usual. Phela yena kwathi ungcwele. Akonakalanga lutho kuyena, emina ekwathiwa ngikho ngcwele. Amadoda angcwele, abantu besifazane bangcwelile. Kwabanjalo impela. Kushiwe ebandleni kusema. Kwakushiwe ebandleni impela. Kwathi umuntu okhohlakele emina. Iyadumaza lento yasemabandleni but ke 2025 sizongena sigxile kakhulu kuyona ukubheka ukuthi ke ungabe amabandla yanazo nezinhlaka zokuthi yabhekana nesimo se-GBV le khona khala ngayezweni nokuthi iziphi inhlaka abayisebenzisayo ukuze mhlambe namalungu ebandla ezokwazi ukuthembela emabandleni ayo ukuthi uma sine issue kanje si-reporter izokwazi ukuthi silithole usizo sithi noma siphuma siya ngaphandle kuhulumeni siye kuhulumeni sesazi ukuthi sine support esontweni laqaleke khona ngoba uma izinto ezikanje singakwazi ukukhuluma ngazo singalitholi usizo kuzoba inkinga and again futhi ma kunabantu abaziwa ingilosi emasontweni yibo laba abaqhubekayo kubahlukumeza abantu esontweni ngegunya lokuthi bazokuthi bakwazi ukukhuluma nabagcotshwa abathile abasemandleni bakwazi ukucindezela abanye esontweni abasuke ngempela belethe ikhalo zabo. Iyajabhisa into kamama ukuthi ke athi me reporter kubafundisi la ethembe khona ukuthi bazokwazi ukuthi kuhlaleke phansi bese umfundisi ka support omunye wesilisa ofana naye kucindezeleke umama. Mama kubhlungu ubhekane nakho. Ngafika ke kule leader phezulu. Ule leader ke abese eqhamuka engisiza. Usizo aqhamuke nalo lokuqala kube ukuthenga kwalendlu esihleli kuyona. Mangabe lendlu ithengwa ngoba mina ngangivulnerable ngaleso sikhathi isimo sami singekho right. Waqhamuka waba umediator phakathi kwami nomdayisi wendlu. Mina angikwazanga ukuthi ngimbone umdayisi uyena obe driver imoto yami eze kumdayisa khuluma naye abuya nginike ifeedback. Agent Ushuthi yena ubesebenza njengomsizi wami. Yebo kushuthi bekuyinto ethayibe njalo. Abese ebuya ke engitshela ukuthi umdayisi uthe indlu uzoyidayisa ngo580,000. Kodwa ngoba usesimweni esibi kwezezimali ucela ukuthi simnikeze lo 80,000 eceleni ucash ngoba kwacishile la endlini ugesi ungasakhanye amanzi evaliwe nje kwaku upside down. Abese ucela ukuthi u80 simnike uzotshela ibank ukuthi u500,000. Ilapho ke lengene khona ule leader ukuthi adle imali kulo 80,000 owawuza cash. Akazange asho ukuthi u80,000 wabiza imali above that. Anganoma wathi u250 yini. Uzofuna ukukhumbule ma. Kubhaliwe la emaphepheni akhona amaphepha abhaliwe asenkantolo. Bese kuthi emethe imali ileyo eshiwo umdayisi kufike ilanga esasumene ngathi ngizongena la endlini ezokunika okey. Qhamuke umdayisi akasanginiki okey. Awukwenze njani na kuthi umdayisi uthi unamahloni ukunginikeza okey kumnyama endlini ugesi awukho amanzi awekho. Bese ngisuka ke mina bese ngibanga umsindo. Umdayisi ungayisho kanjani lento wena ngibe nginikeza imali enkulu kangaka? Athi umdayisi impela uhlulekile uyaxolisa. Sikhulume nomdayisi mina ngize ngigcine lapho ngisho khona ngiba specific ukuthi wena ngokunikeza imali engaka. Abese manedangala umdayisi athi awuma angikaze ngiyithathe lo mali. Hamba uyokhuluma nodadewenu akutshele kahle ukuthi engathatha malini. Asuka umdayisi lapho printe istatement sasebank FNB asithumele kumina. Mangabe sithumela ngifike ngibona ukuthi wathatha u80,000. Yaqala lapho ke impikiswano mase ngikhuluma nalo emzini wakhe uselwa injebofu. Ukhomba umdayisi uthi uyena odla imali nomdayisi ukhomba yena uthi uyena odla imali naye ukhomba umdayisi nomdayisi ukhomba yena. Kuze kufike la ngithi mina ngeke akuhlanganweni kwenza umhlangano sikhulume sibhekene face to face. Kwakufanele ke siye kwakhe eGalleria ubehlala lapha ngithi Evergreen emaflatini eManzimtoti. Ubehlala lapho. So savumelana ukuthi sizohlangana eCivic Center.
ngoba umdayisi wathi ngeke akwazi ukungena khona. Mangabe sifika simshiya e-Civic Center bese siya kongena emzini wakhe, ngangihamba nodadewethu uNonhlanhla yena oyesazi sonke istory. Mangabe sesifika khona abesemane eningi isikhathi ngithatha impahla zami izayisele, avulele laptop yakhe, uyayivula ayicofe enze ibalo, adelete enze yonke into, agcina nganginikanga i-feedback. Iphepha nje eliphethe uzongibhalela kwenzekeni ngemali, kwagcina edwebe nje umugqa lasala kanjalo, kwaphela kanjalo. Sahamba isikhathi sathi akuphunyweni phela siye kohlangana ulindile umdayisi. Uthe suka lapho waye esesikhika out. Nohlelo lwesibili athatha ngalo imali yami, kodwa angiqede ngohlelo lokuqala bese ngena kulolu lwesibili. Ngesikhathi sesihamba wathatha plastic lwakamasipala uDurban Solid Waste, wathatha izigqoko ayezidayisa kwibhizinisi, wayigxisha phakathi, wayithatha wayifaka emotweni yami, wangixosha wathi angihambe ngiyodayisa e-CCMYT. Lezi zigqoko unikeza zona njena, uphinde ngaphandle kokungithengisa indlu, waphinda wangilandela wazongisayinisa i-agreement ye-partnership. Nansi la kulamaphepha ye-partnership, ungivulisa i-business ngalesikhathi ngi-vulnerable. Izigqoko ziyathengwa, zithenga eChina, wangisayinisa, wasayina, sisaba wo-partner kwi-business. Mase wo-partner yena uzongena ngokheshi aphinda adayisa ifurniture kubo, abese nginikeza ukuthi sihlangane u-50-50. Mangabe sekufanele kuyothengwa eyakhe imali ayikabi ready, kwasebenza le eyami imali. Bengenise ePavilion kukhishwa imali emabhenki, isithumela phesheya eChina kuthengwa, angenise ko-galleria, iphepha liyachaza la step by step, engikhiphisa imali ne-amount zikhona la emaphepheni, kuthengwa izigqoko. Mase ideliviwe, sasihamba ngemoto yami seKing Shaka siyoyilanda lezi zigqoko. Imali eyasebenzayo lapho kwaba u112,000 rand. Kuze kube ziyafika la eThekwini. Izona ke lezi zigqoko aseyigxisha kuplastiki ethi ngihambe ngiyodayisa e-CCMYT, ekwafanele zikhiphe u112,000 rand wami, okwafanele awukhokhe. Lokho ayekuthembisa ukuthi uzodayisa abese yanginikeza into yokuthi sihlangane, akazange akwenze, kwaphela nje kanjalo. Okay, manama wena kanti into uyisayina wawungayifundanga noma waphoqa nje usayindle ngekani? Akazange angiphoqa. Kodwa ngalesi sikhathi ngi-vulnerable, ngangakwazi ukucabanga straight. Wangiphuthuma ngaleso sikhathi. Ngesikhathi ekuchaza nami ngesimo engangisona nangokumethemba enganginako kuyena, ngacabanga ukuthi into ayikhulumayo izongisiza ngoba ngangithemba yena. So ke ngasayina naye wasayina. Yonke into ayisayinile ukube wayenza njengokuthi yayisayiniwe, yayingibe khona inkinga. Kodwa kusho ukuthi yena wevele azi ukuthi uyangibamba ngoba wagcina ibhizinisi eseligodla sekwelakhe wabaleka nalo. Okay. Ngithanda nje lokuzana leyo ukuthi wawu vulnerable, ngiya understand isimo obhekene nazo, but sengifuna ukubheka kuleyo ukuthi yokusayina ngoba wawukwazi vele ukufunda isingisi usizwe. Wayikhuluma vele le uthi nizongena ebhizinisini ngomlomo ndiba ama-partners? Kubhaliwe, yes, nala kwi-agreement kubhaliwe. Ethi wenzela wena ukuze ukwazi ukuthi ube ne-income? Yebo. Okay. Amaphepha obuwaveza ma. So imali siyonke kahle kahle akuqole yona isamba sesonke imalini? Ilo 130,000 oqhamuke ngokuthengwa kwendlu. Lo 130,000 sihambile sawo contestela enkantolo eCamperdown. Lafika icala lamlahla kwasethiwa akaqale akhokhe. Ukusukela ngo-2018 udlala le game yokuthi uzokhokha, ufika shi amount enkulu athi ngenyanga ethile ngizokhokha imali engaka, bese ngibuya ngiqhubeka ngikhokha. Abuyathi ngizokhokha u2000, ugcine sethi ene akasenayo imali, uzo afford u300, elathi ngizo afforda imali ayithandayo kodwa agcine ngakhokha ngalutho. Wagcina engakhokha ngalutho. Kuze kube manje na uyajahwa abameli basemva kwakhe. Uyabaleka akatholwa. Sekuze kwafika kulesi sikhathi samanje lapho abameli bengithumela ukuthi
bacela ukuthi ngithathe i-sheriff ngihambe naye siqonde ngqo la ekhona ule leader siyomsayinisa ngoba i-sheriff sekuze kwaguga icathulo ayikwazi ukumthola uyabaleka. Usasonda lo muntu? Uyasonda usezikhundleni ezinkulu. Okay, no ungaveza wemama la nayo partnership agreement ngiyayibona la. Nayi i-partnership agreement. Oh iyo le partnership agreement enayisayina. Nansi injana yasenkantolo. Manje mama la. Yo. Wena u contribute 72,000. Yena u contribute 100,000. Wayesho kanjalo impela ezodayisa impahla. Oh, keep 100,000. Akakhipha lutho nje wangichaza nje. Wagcina esengixosha nezigqoko ezikuDurban Solid Waste wathi hamba uyodayisa esise-MYT. Futhi ngaleso sikhathi wayeseshintshile engasakhulumi njengomzalwane wayesesilwane. Ubani ofakazi benu kule agreement enenze? Akekho ufakazi wayekhona kodwa kwatshelwa izingane wathi asitshele izingane zethu. Ngibuka ngoba la nansi i-sale agreement ilento zale agreement le ukuthi bangena ebusinessini but ke inama signature u2 nje kuphela just ukuthi ngiyayibuza ukuthi emalini engaka angasekho nabantu abezokwazi ukufakaza nabo bangene la phansi basayine. Ngicabanga ukuthi wayeza nokuhlakanipha kwakhe ngoba wevele azi ukuthi wenzani eza kumuntu ongazi ngoba mina ngangazi lutho ngamabhizinisi uyena owayazi ibhizinisi. Okay, South Africa lento lengicabanga ukuthi ibe isifundo especially kubantu besimame kakhulukazi ngoba sengihlangana nabo kakhulu abantu baphelelwa imali bese beqoleka nje kalula nje imali zabo abayisebenzele kanzima. Engicabanga ukuthi ke kulabo abasemabhizinisini elinithuba labangalazi ukuthi balenze nabo lokuthi kube nama advisors ukuze azi umuntu ukuthi mangabe ephunyelwe imali yikuphi lofuna kahambe khona ayo advisor kubantu abaprofessional ma ungawazi futhi ukuthi mawuthi uya kulo muntu ozokuadvise alingabikho igama ehlezovela afuna ukuzenza umngane wakho esebekusiza lakhe kwena ngoba vele indlela iqala kanjalo ukuze uzokwazi ukuthi wena ufile isympathy ukwazi ukuthi usukhipha imali yamboleka njoba usho nje waya kuyena uya ngokunye usefika kube kusiza lakhe lokuthi unjani unenkinga ufuna ukwenza ibhizinisi ngemali nawe ukuthenga indlu ngoba phela wena walutheka lapho baningi abantu abazalutheka ngaleyo ndlela njengaleyo. Ngiyezwa ngoba uhleli nemali nawe obungayiplanela ukuthi mhlawumbe uzoyenzani mangabe sifikile yomhlala phansi uthatheka nje kalula kanje ngoba babona vele ukuthi awuhleli nemali nawe iyakushisa wakwazi ngempela ukuthi lezi ithukuthuku zakho ezingaka ugcine nayo behlomule ehlakaniphi leso ngoba phela ukhomisa ukuhlakanipha lo ukuthi alithukuthuku zeni le ngiyayibona mali iziphi i-court order le i-report yase-court lena icala esasise Cape Town ngo-2018 yilapho icala lami lahla khona kwathiwa akakhokhele imali yami e-130,000. Okay, yini khona la ilokhu kokubili okukhona lokho ama-case numbers le ephezulu ile eyase Cape Town le ile eyebhizinisi bathi abameli akakhokhele imali e-130 qala bese kuthi emva kwalokho bese kuhlalwa phansi ngoba le yebhizinisi idinga i-arbitration igcina ingasahlalelwanga ke ngoba uyabaleka. Ummeli nobonayo iluphethwa abameli udaba kodwa manje nakusho ukuthi nabo baphela amandla nje wasebethi akubi mina engithatha i-sheriff ngiyomfuna siyomservice ngoba uyafunakala kubameli. Okay, yini khona ama bank statement la proof of imali iphuma ngala ingana ku account yakhe. Ngicela ukuyowathatha. Hayi nokulungela noma ungathathanga ngaze. No it's fine. Hlanganisa la. Okay. It was GPV ogcina ungayithola ijustice kuyona. Sekuphinda futhi manje okwesibili sekuzobheka i-issue yokuthi ke usuqoleka imali esontweni obishop angazi manje no bishop noma befundisi bayazi lesimo ukuthi uqoleka imali yakho uqola umuntu ongaphakathi esontweni njengoba sigijimisane naye from 2018 kuze kube imanjena luhambe ngaphandle udaba lungangenile esontweni kodwa kuthema kuyophela unyaka odlule that was 2023
ngase ngicabanga ukuthi ene lolu daba asingagijimisani ngalo ngaphandle kwesonto, angulufake ngaphakathi ngoba ngesikhathi ethatha imali yami wayesemsebenzini. Ngangazile kuyena, ngangize emsebenzini wakhe, so wayeyisonto ngaleso sikhathi. Ngase ngiyangena-ke esontweni ngifuna ngilireporta udaba. Incwadi engiyithumelile kumbhishophi, umbhishophi akazange aze angimukele. Umbhishophi ngambhalela incwadi ngo-October, wangangiphendula. Ngayibhala ngoNovember, wangangiphendula. Ngicabanga ukuthi ngibhale 2 to 3 times ngimbhalela umbhishophi, akazange azangiphendule. Kuthe mase kuzoqala unyaka ka-2024, ngase ngicabanga ukuthi sekufuneka manje ngidlule kumbhishophi, ngilifake udaba phezulu ku-presiding bishop. Ngase ngicela usizo-ke ukuthi banginikeze indlela ukuthi ngizomthola kanjani, ama-email nawo yonke into. Ngakuthola, ngayithumela incwadi yami ye-report e-ofisi lika-presiding bishop. U-presiding wangiphendula. Waphendula u-presiding, wadelegate yena lo mbhishophi ukuthi kube uyena omela lolu daba ngoba phela uyena owumnikazi wale district iNatal Coastal. Yena umbhishophi lo ufaka isifonyo lo uthule nje ongaphendula incwadi zakho. Lo ngayiphendulanga incwadi zami. Umuntu waphinda wakhomba yena kwathiwa kube yena uzohlalela udaba. Wengeke-ke aphike ngoba kwasekukhulume umlomo ongathethi imanga omphethe naye ngaphezulu. Bangena bamsisiya sakhuluma ezincwadini, zikhona incwadi esikhuluma kuma-emails, akhona lawo ma-emails. Wavuma kwathi uyamuzwa ukuthi uyavuma uzoliphatha udaba, ngathi yebo. Mangabe-ke sekufanele aliphathe udaba, ngaphinda ngamcela u-presiding bishop, ngathi presiding bishop, lo lay leader basebenze ndawonye nombhishophi, basebenza kahle kakhulu, bawo colleagues, banjengo brothers and sisters. Bengifisa ukuba bungadelegate omunye umuntu, omunye umbhishophi wenye district amele lolu daba, ngoba ngeke akwazi lo mbhishophi ukuthi ame against lo lay leader ngendlela abasebenzisane kahle ngayo. U-presiding akazange azangiphendule. Kwacaca ukuthi kufuneke aqhubekeke umbhishophi aliphathe udaba. Umbhishophi emizoliphatha udaba, ngihlangane naye ngo-April ukuthi sibonane okokuqala sikhulume ngalolu daba. Masibonana nombhishophi ngo-April, udaba belizokhulunywa lube zigaba eziwu-2. Isigaba sokuqala ilesi sokuhlukunyezwa umfundisi esekethini ngize ngiphume ngiyoreporta phezulu. Wathi uzokhomishina ikomite elizohlala phansi ikhulunywe le ndaba. Kwase ukuthi udaba lesibili kwaba ileli lokuntshontshwa kwemali yami. Mangabe ngiyikhuluma eyokuntshontshwa kwemali, umbhishophi bese engichitha athi cha akumele lolu daba lokuntshontshelwa imali uzolungenisa la esontweni ngoba lo muntu odle imali yakho uyidle yedwa akayidlanga nesonto, lolu daba olwangaphandle. Bese ngithi na cha bishop, mina ngikuboni kanjalo, mina angikaze ngize ngimazi lona, ngangize esontweni mina. Yinina enakhetha lo muntu enaphefumula umoya oyingcwele, namkhetha ukuthi uzokwenza umsebenzi. Wayeyisonto kumina ngaleso sikhathi njengoba ngizoreport, so lolu daba olwangaphakathi esontweni. Abesethi umbishop okay fine, nalolu daba ngizolikhomishina ke. Ngalinda ke ama-commission awu-2 odaba. I-commission yokuqala ngahlangana nayo anganoma kuJuly yini. Kwahlalwa phansi. Kodwa ngikutshela ukuthi okwakhulunywayo angikaze ngithole feedback kuzoyimanje. Kuthuli kuthe cwaka emva kwalokho. Kwase kuthi ngoSeptember 15 ngahlangana nekomite elikhomishine ukuthi likhulume lolu daba ke manje lokuntshontshelwa imali. Ngaphambi kokuthi siyohlangana u-chairperson okhethiwe ukuthi uzomela leli komiti wangibhalela, wabuza ukuthi yini exactly engifuna ukuthi bangenzele yona. Ngamphendula ngathi ngicela ukuthi nimkhansele ulay leader ukuthi akhokhe imali yami nje engiyifunayo. Abesethi okay mama Ngcobo, sizokwenza njengoba ushilo. Mase sihlangana ngomhla ka-15 eCity Mission, ngafika kuyinto ebengingayilindele. U-chairperson uvumela ulay leader
ukuthi angene emhlanganweni ephethe istatement sase-court esifakiwe. Aqhamuka kule leader esefunda escrolla ilaptop, niyambona unamanga nabu ubufakazi, nabu futhi nobunye phethe nangise, nabu ubufakazi, unamanga lona. Ngaphuma mina emva kwakhe, ngayikhuluma nomfundisi wasendodo level khona, wafika ngitshela ucorrupt lo mfazi, angimxoshe emzini wami. Abese ngafika ekutheni wasefika kanjani entshontsheni imali. Ngaba mumbi njena sa entertainwa le statement sase court. Bese lithi elami ku chairperson, mina lokho enikhuluma ngako lana akona lokho engikucelile kuwena. Wena ngikucele ukuthi ukhansele lo abuyise imali yami. Indaba yase court inabanikazi bayo, iphethwe ezandleni eziright lento. Athi kufuneka phela ngicacela ukuthi nginamanga mina lese ngisiphethe mina esasenkambathawini akusona. Ummeli usephinde wathumela ule leader istatement sase court okuyisona sona esesithi akangikweleti 130 kodwa ungikweleta 110. Kwabangwa le statement ke kwaze kwaba umhlangano uyaphela, kwathiwa mina ngihambe ngiyolanda incwadi kummeli esho ukuthi ungikweleta malini lona ngoba manje inkulumo yethu iyashayisana. Kwaba nezinye futhi izinto abazifunayo, funeka kummeli asho ukuthi udeadline wokukhokha lona kufanele kube yinini, emehlulekile ukuthi udeadline kuzokwenzakalani, futhi lona akanayo imali. Ikomiti lonke liyamatha akanayo imali lona. Akanayo imali lona, imali azokwazi ukukunika yona u500 kuphela. Ngithi mina ngeke ngize ngikuthatha u500, ubani ophila ngo500 namhlanje uzokhokha iminyaka emingaki lo 500 ngoba lokwafela khokhe from 2018 ube waqala ngo2018 ukukhokha lo 500. Ngabe ngiya-understand ufuna ukuqala manje ngathi ubani owondliwa u500 njengamanje, ngathi no ngeke ngize ngikuthathe. Bangibuthene masingase sicela ukuthi umxolele manjena, ungakuvuma yini lokho? Ngathi ukumxolela akuyona inkinga, kodwa ngilambile esiswini. Le mali abaleka nayo imali yami ye-retirement okumele ngabe iyangikhokhela njalo ngenyanga ngilale ngidlile. Kuyimanje ngihamba nginamadolo avuvukele ngemsebenzini ngiyosebenza, akumele ukuthi ngabe ngiyasebenza manje ngoba awasekho amandla neminyaka isifike la sikufanele ngihlale phansi khona. Njengoba ngangithi ngiyashiya emsebenzini 2015 ngangifuna ukuphumula kodwa imali yami isithathe oleyilita. Ngizothi mangimxolela ngithi ngizodlana eswini ngaphandle mangabe nani esonto enizokwenza amaminzi nizongipha ukudla ukuthi ngidle. Hayi kucathi 500 kufuneke ngiwuthathe lo 500 ngoba iyona mali anayo. Wagcina umhlangano uphuma kuzohlangana ngomhla ka29 kuSeptember. Mangiphuma ngihambe ngiye kwaScorpion ngiyofuna lencwadi abayifunayo. KaScorpion banginike incwadi. Abesethi uadvisor awuzoqhubeka kuye kummeli ofuna lento ngoba lo mhlangano wena awukho. Ngicela ukuthi uphume kulomhlangano. Ngabuya kwaScorpion ngamfonela umfundisi ngathi mfundisi ngitholile idocument yokuthi imali nangikweleta yona ule leader, kodwa la lezi ezinye izinto bathe fonani nina. Kwacaca ukuthi umhlangano awusezohlangana. Mangabe ungahlanganile umhlangano kuthuleke abese eqhamuka umfundisi afone athi cela kube nomhlangano. Umhlangano wesibili from lo amaphepha afakiwe. Bese ngiyambuza umfundisi lo mhlangano ofuna ukuthi uhlangano owani? Athi hayi phela kufuneke siclose lokho esasikuvulile. Ngithi mina yini esasivulile mfundisi njengoba nafunda istatement esifakiwe okwacelwe yimina aniphumelelanga ukungenzela khona. Athi cha nawo kunjalo kufuneka ukuthi kuhlanganwe. Bese ngithi mina mfundisi angikho-ke la eThekwini, ngicela unqumo olunye usuku ngeke ungithole ngale date, ngizobuya phakathi nesonto. Ngawuchitha umhlangano kamfundisi. Aphinde umfundisi afone ungifuna emhlanganweni. Mfundisi, lo mhlangano ngeke ni wenziwe ube visual. Sibuke ku Zoom noma sibuke ku WhatsApp. Athi cha lo mhlangano kufuneke ube face to face. Mfundisi ithini agenda yomhlangano? Umfundisi akangitsheli iagenda yomhlangano. Ngiphinde futhi umhlangano ugcine usuku postpone oyena ngoba engahlangananga nekomiti lakhe uhlehle umhlangano. Emva kwalokho bese ngihlala epenini ngibhale incwadi official ngiyithumele kumbishophi. Ngithi mbishophi
ngicela ukuluhoxisa udaba lami ebeningiphathele lona. Ngikunikeza nansi i-report yomhlangano womhla ka-15. Ngimtshele sonke istory ukuthi kwavulwa i-statement esifekiwe sasenkantolo. Mina ke akungisebenzelanga lokho. So ngicela ukuthi ke ningikhiphe kulomhlangano, ningabe nisangibiza, ngizobona ukuthi ngenze njani ngendaba yami. Le ncwadi ngisho nisekumbishophi iye kuyena futhi lo mfundisi ochairperson, iphinde iye office lika presiding. Ayikho into asele kuyona ngemumva upresiding kule ndaba. Kodwa akukhona oyedwa ophendulile. Kuthule kwathi caka. Okay, engathi isonto lina namahuzo ngaphakathi. Ngifuna ukuthi enema ngixoxa niyizwe inina vele nje ubusuku ngitshela lokho nje. Ngilinde ngiyiqede ukuthi sikuphi manje nomfundisi. Bathule bathi cwaka bangaphenduli. Bese ngiba relieved ke ekutheni kusho ukuthi angisezobizwa kulomhlangano sekusebezoqhubeka bodwa nento yabo. Mase ngithi ngirelaxile amana phone umfundisi afone ngomsombuluko okwakuzothi isonto usande ulandela kwazuba umhla ka1 December. Afone ngomsombuluko athi mama uNgcobo impela ke sayifunda incwadi kodwa nakuba wayebhala incwadi bengicela ukuthi ene uze emhlanganweni usasa ngolwesibili. Ngithi mfundisi ngeke ngize ngikwazi ukuza emhlanganweni phakathi nezinsuku, ngiyasebenza nginetoho. Bese kuyacaca ukuthi kufuneke ngiye ngomhla ka1 December kulomhlangano. Bese kuthi ngoba lo mhlangano vele ngiyawubalekela nami ngiyazi ukuthi lo mhlangano unani phakathi, yabo. Mfundisi ngeke ngikwazi futhi ukuza nangomhla ka1 ngoba ngizobe ngine plan eWelbadash kukude nala ela ngikhona. Ngeke ngisikhave isikhathi somhlangano. Agcine umfundisi ewuhlehlisa umhlangano ewukhomba kumhla ka8 December. Ngithi okay ke mfundisi sizohlangana ngomhla ka8. Mangabe esevalile ucingo umfundisi bese ngikhuluma nezingane ukuthi nayi indaba inkulu, indaba yomhlangano. Ule leader ontshontshile ukhululiwe akafakwanga emhlanganweni ukuthi akhanselwe. Umuntu osefunwa manje emhlanganweni imina. Into engazange ngize ngicele mina. Yini laba afuna ungenza yona emhlanganweni? Ule leader ufree. Esontweni kunebhuku, iBook of Law, iLaws and Discipline, echazayo eno chapter 11 ukuthi umuntu mangabe sekupruviwe ukuthi unecala kufuneka astophishe nje ukusebenzela isonto completely azalungise inkinga yakhe. Ule leader is walking free. Ule leader mesifika emcimbini yanga kubo entshanga eficana nomuntu ongaziyo uyangithuka uma kudamemeze angithuke kume abantu abeze emgcwabeni. Imiyalezi izila kumina. Ule leader la ehleli khona ushaya izingcingo zizongena kwisociety yami angithuke kubazalwane esontweni sengiyinothing abantu bangazi negative. Umbishop nabafundisi bamkhululile ule leader ukuthi achachaze phezulu ekhanda lami. Okay, sikhulume nengane sizivumethi no, udinga protection mangabe kunjena. Ngisukile ke ngahamba ngaya kwi-family court. Ngayocela i-protection. Ngifuna ukuphinde ngithi no kumfundisi ngoba uno wami kulomhlangano usungihlule ngisho verbal ukuthi lo mhlangano akusiwo no wami. Wangihlula futhi lo no wami sengisho in writing ukuthi lo mhlangano angufuni. Umfundisi usaqhubeka uyangibiza ngibizela umhlangano. So ngihambe ngaye family court ngayosho ukuthi nangu umfundisi uyangisabisa kunalo mhlangano engingazi ukuthi yini le ngilindwe ngayo kulomhlangano mina. Umuntu ebekade ngimfake icala engifuna buyisa imali yami ukhululekile uhamba free la ekhona. Yimina manje ngilandelwe indaba isingami yonke. Ecourt ke banginikeza amaphepha akhona. Banginikeza amaphepha kwathiwa ngibhale. Ngabhala. Base bebhala into ethiwa return. Kwathiwa hamba ke uye kumfundisi wakho uye komseva. Uzofuna amaphoyisa aseduze aphelezele ngiye kumfundisi. Nangempela ke lo mhla ka8 ngibe sengiwusebenzise ukuthi ngiyoseva umfundisi
ngomhla ka-8 ngahamba namaphoyisa ngangena esontweni City Mission. Ngafika umfundisi ngamnika amaphepha. Sizohlangana nomfundisi ngomhla ka-20 January. Lo mhla ka-20 engingazi noma uzongifica yini ngoba into engiyibuka eyenziwa yisonto manje isonto lifuna ukusilence mina. Lifuna ukubulala mina ukuze uLeylid aqhubeke athi walk free nemali yami ngingayitholi. Ingakho ke ngithe sengiyaphuma ke esontweni manje ake ngifuna usizo kumphakathi wase South Africa ukuthi mangabe kunjena kumele ukuthi kwenziwe njani ngoba kusho ukuthi ngenye indlela ngezinye izikhathi uLeylid uvumelekile ukuthi angene ezimvuyini aziphuca imali ngendlela afisa ngayo kodwa futhi kufuneka izimvu zingakhulumi zifele phakathi ziphume ziyodla emgqonyeni. Yikho bengibuza ukuthi nje khona amahuzo amanye. Ngiyajabula ukubona lokho. Nami ke ngiye ecourt ngoba ngifuna ukusho ukuthi angizongena kulomhlangano. Uma kuukuthi uno engusho ngomlomo no in writing ungazwakala, ngizoyosho phambi kwemantshi ngithi no, angizungena kulomhlangano. South Africa aziyajabulisa ke lezi nezinto ezikanje ngoba uthola ukuthi mama nje obelela ngokwakhe nama rights akhe ahudula kaphansi aphinda lele futhi ngokwakhe imali yakhe eyathathwa umuntu oyilunga lebandla emqola but it seems that ibandla lidefenda lo muntu lo because uyabona ukuthi yonke into elenzayo ibandla li-trying all means ukuthi limshilde kumama lo umuntu oqola imali kaMama egcina abantu abakanje egcina ku-expelwa bona esontweni ngoba njengoba ngisho ngithi nje ngisho ukuthi ibandla ngenze ukuthi lifuye namahuzi leli bandla labo lapho elizogcina futhi nje ebizwa nje kanje ukuthi mhlawumbe ukuthi umthwani yanqunywa esontweni. Yeah, siyanquma. Uthi bafuna ukunquma esontweni. Lokunquma lokunquma enganginqunywa esontweni engasuka kulona kwakuyekiswa umsebenzi. Lokho okhuluma ngako banganginquma ngoba angazi njengoba ngiyichitha eyomhlangano uplan B uzoba yini. Kodwa mangabe ngifa ngoba ngabatshela nasencwadini ngathi mina mangabe ngifa abaseshi bongena ngaphakathi esontweni ngeke mina ngibulawa umphakathi wasezweni ngizobulawa umphakathi wasesontweni ngakubhala in black and white ngabatshela bayakwazi lokho. Mama kusabela impilo yakhe ebandleni ngaphakathi esontweni ukuthi abantu abangumbolala bangaphakathi ebandleni nothi ngaphandle kuyajabulisa ke ukuzwa into njengaleyo umuntu esimama ekhala. Mama sesivala nje njengamanje izwe nanti sizolazisa usizi obhekene nalo nokuhlukumezeka konke okutholile esontweni la khona esemba ukuthi indli yaNkulunkulu ngabe uyaphephela khona nanokuthi anything engenzeka kuwena amehla ngalokho ebheka lesi ukwaziyo ukuthi uyobheka endlini yesonto ukuthi umphefumulo kaMama okhishwe kunanzi indli yesonto noma ke singeke silibize phela ngegama isonto ngoba wakhona udicela isithunzi sebandla aba individual angaphakathi esontweni ayizimpisi kodwa embethe angazi ke baqoka ziphi izevathu yabo babeke mhlambe abakhulu esontweni ngokubathemba ukuthi bazokwazi bahola izimvu kodwa ke manje kubuye ngazuthi ibona abaqoqobala nabaqoqoda izimvu lezi kufanele ngabe bayazelusa elokuvala nje mama sesigoqa njengamanje thina njengenhlangano ithweleni nomphakathi wonke waseSouth Africa ikuphi ufisa ukuthi sikulekele ngakho lo daba kanje. Bengicela nje niyithuleleni ukuthi ningisize ukuthi kubanjwe uLeylid. uLeylid kufanele asayine amaphepha abameli. uLeylid kufanele akhokhe imali yami. uLeylid umehlule ukukhokha imali yami kufanele ayoseva isigwebo ngoba untshontshile akusho lutho ukuthi uLeylid kodwa untshontsile. So ke njobe ehlale eshumayela ebantwini ekhuluma ngokuthi ungebi kuExodus 20 namhlanje uyena ontshontsile kufanele ahamba ayobheka umgwebo wakhe. Ngicela ningisize ngalokho nje ngoba abameli bathema kuvulwa ngoJanuary kufanele uLeylid ahlangane nesheriff asayina amaphepha. Sabo Leylid musukubaleka untshontsile uyazi uthatha okungakhona kwakho ngaphandle kwemvume buyisa phela yabo hlanza sokudlile ukwazi ukuthi ngoba uma ngabe uzoxoxisana nomama at least ningakwazi mhlawumbe ukufika sort of some agreement ukuvumelana ukuthi ngempela nizokwazi ukuthi nikhokhelane ngendlela nothi le oyenza ucashe ngale kwalabantu abakuvikela esontweni nani kwenza nibabili nomama buya futhi uzohlala phansi nomama kungazi lokho manje kuvela igama lakho lihlazeka kanje uhudulela nesithunzi sebandla phansi okulona
neposition yakhe, ofisha I believe ukuthi namalungu ebandla njengoba ezwa usizi likamama niyambona nikhonza naye asedlule kulona, nani niqale bazokubheka ngendlela yake nawe ubani le leader wakhona ke khokha imali yabantu. Mama siyabonga. Ngiyabonga kakhulu nami. Yebo, South Africa siyabonga, sicela ukuyivala la. Sithi nje phansi nge-GBV kungakhathalekile ukuthi ngabe yenziwa ubani, i-GBV nje phansi simelene naye, siyoqhubeka simelana naye, siyoze sifike ekutheni uNkulunkulu asithathe emhlabeni, silokhu nje sime njalo ukuthi phansi nge-GBV. Siyabonga.